Omunye ke wamahashi ke angekho ke kuyona lapha irace ke yamantombazane kanti ke njoba lapha ke eseqalile iyona irace ke yokuqala ku race 5 kuzoba khona u race 6 nayo futhi okuzona lapha ke intokazi njoba sibona ke sidlula la ku 1400 kukhona nje ke esihamba lapha ke ivule igebe ke nje ke elikhulu kakhulu lapha ke ngempela la intokazi zama ke ukubheka angathi bathi ke yena lapha ke Imfene emavovo khona ehamba nje ngale efuna ukungena ezindlini angazi noma ke ibona isikhathi selunch manje iyofuna ukudla yini ngoba ifuna ukungena kule yamize engale lapha ke ikambi kodwa nazi ke manje ke sibuyile njengoba ke uzibona ke silandelana lapha ke kushunquthuli. Yebo kunjalo baba udla namanje salibona iyashinafa eliphambili ulibambile usisi useze waqhiyama njengobhuti bakhe okhombisa okukhulu ukuthuthuka lokhu emidlalweni umtelephelo aphikelele ezantsi lapha ejikeni lasemphelandaba ulibambe ngohlelo untokazi iyagijima ngempela yankabe phambili uyabona ukuthi i-ladies race ngendlela emisele ngakhona iyakhomba ukuthi abantu besifazane eNingizimu Afrika abanamandla impokodo ingenza izinto zenzeke. Njoba ke sibheke nansi eyashi ke inkinga ibuye ibe inkinga ngoba lapha ke ibuye ifuna ukholopa yafuna ukholopa ke futhi lapha kude ke lokhu beyibambe njalo lapha ke Imfene emavovo iyona bayibambile njoba singena ke manje ke ku 600 meters lapha ke nansi lokhu inkinga kwayona kuyona inkinga futhi lapha emphethe angazi ke lapha ke mawuyibheka inkinga ngabe senza zona lapha hayi sikhohliwa ifuna ukuya phambili inkinga ayenzi lokho ekwenziwa iyagalo futhi usayilungisile njengamanje babuhudla usayibeke phansi yatelephela ngayo umthathu imlenze inkinga lapha phambili uma ngayiqalanga lezi inkinga zayo akuselula ukuthi sezingayithola ngoba iyagijima lapha iyashe elungu nombolo 11. Yebo ligitshele uyena lapha ke intokazi unokubonga lapha uGamete wase eZululand lapha ke ihashi ke likakhe la uMiss PP Ngubane iyona ke nangi lapha ke ulibambe lapha ke sakutayela ke manje naso ke manje lapha inkinga iza ke izongena solindela ke kodwa siza ukuthi amajaji azothini uyibone nje lapha ukuthi ke itrotha kanjani lapha ke isha kanjani lapha ke imlenze lena yangaphambili ukubuzo ubona ke ila ufunda khona kumehluko phakathi kokugalopa kwamahashi la gijima ku Durban July namahashi ke lapha ke omtelephelo nansi ke ingena ke manje inkinga kodwa ke ishala lapha ke unambodo ubona kuphakama lapha ke isandla ilandelwa lapha ke uyena Imfene emavovo kuze lapha ke uney lapha ke kaSipho kuhle lapha ke umhlongo angenele solindela ke la amajaji akubona abehamba lapha eduze ke kwalaba lapha ojoki ukuthi iliphi ihashi ke mhlambe elikhishwayo noma elwena kodwa ke unokubonga lapha ke uGamete uyena ogcine ethathile awu selimshoni sephi ke manje lele eselihamba lingasenama hayi bakithi uyofunda nakelilanga